Hello. Which is liyababa angazi kwenzakalani. So ngakho nginiloya. I saw it today, Suncoast. I hope nami ngibonile. Nami baningi abantu engibabonile namhlanje. Kukhona ngisho into ethe angazi kwenzakalani ngekhanda lami. Hayo! Ngikhathele kona. Ikona phela ngithembisile ukuthi ngizoba live. Manje I'm so tired. Ngingazumekile. Request phela abantu sikhulumeni sokuthi ngingizingizile. Sicela sisebenze on my YouTube channel. Sisithewini enza amabhokisi. Kuyaculwa noma kuyaculwa emabhokisini. Molo Malolo unjani? PKlicious, hello. Acting no. Angikwazi uku-acta nje mina. Angikwazi uku-acta. Once kuyangifanele. Hello Zanda. Once kuyangifanele yini? Ndlanyonka, hello. Makhosazana, hi. Ngidinga isini yakho ucula. Inbox sokhuluma. Hi Lusando njani? Balisa. Hello. Asavela. Hello. Ngisheshe ngishiye namhlanje ngikhathele. Shando lwasibani, hello. Ngiyabonga Asavela. Pumpkin, hi, njani sis. Sawubona bhuti umdlalos. Ngathi ngakufaka iphepha yamaivu. Bye. Sindisiwe, hi. Ngiyabonga Asemahle. Ngathi ngalenza njena nje ikhali. Ngiyabonga Thamela. Lezo zinto ngathi ngiyazazi ezako.
ise-wrestler. Sicela uvuke kahle ngifuna ukubona i-t-shirt. Yebo sengibuyile ehlelo lenkosi. Yini ingqwele? Liyancinza nje. Liyancinza ikhanda. Ntsiki, hi. Hello, Nonhlanhla njani? Uze la uthola khona ibuko zakho. Wakhokhela i-I_T bekuchecka nemali yeyibuko. Yonke into iyakhokhela sithanda sami. Yonke into. Kodwa soon ngizobe sengiphosta ngelokho kade ngisanda kuyisuma. I-process nje yonke into cause ngabona ukuthi and bane-special sa-800. Angithi ungangami wena. Bane-special sa-800. But I don't know noma lo 800 include yonke into yini. Kodwa nje ibuzo 800 rand. For now, bane-special. Then for abantu abadala, banaso futhi special sabo. Oze uthole ama-sunglasses mahhala plus iyibuko mahhala. Bifocal, no multifocal, wara. Manje lezi ezithi kanje 800 rand ngibonile ngicela ukuya khona. Cause kade ngisuma last week. Ngiyakhumbula. Sekuthiwa kunjani? Ngiyaphila njani we-Veronica? You make me poco loco. You make my loco. Sawubona Nonhlanhla. Hello. Nonhlanhla. Ngiyabonga sisabuncane nenkinga yamehlo. Bahambile odokotela but awasizakala. Esibhedlela ngathi angalithola usizo. Mina ngisho emva kuba ngiqale la ngisho unyembezi ngangihlezi nginonyembezi. Siyaphela konke leyo nto akusabi njalo. Isibame ukuthi angifa ngiyibuko. Hi. Ngibele sina umuntu odinga ibuko. Hello njani Siphume? Sawubona. Hello njani? Phila. Ngiyaphila nami. Angazange-ke. I'll be waiting for you. I'll be waiting. Inyo zami ziyahluma manje liyancinza ikhanda. Phela ngihlezi ngigunda imungculo, yibo. Shime ngiphinde ngigunde njengoba sezincinza nje. Hamba, kaya khathale kanje. Hayi Nkosi impela, shithi ngizoba live ngihleli kanje. Cause ayikho into engizoyenza. Ngikhathele nje. Sengigcina icala ngoba bengithe ngizoba live. Otherwise, ngiyazela. Ngiyabonga wemahle. Isigaba lami lesibili amahle. Hayi cacile shem ngizoba live nje ngihleli kanje.
Uzolala bese uyatrain. Hhayi namhlanje ngeke ngikhathele impela kodwa ngeke ngizumeke. Ngeke ngizumeke. Ngiyabonga Kathleen. Hi Kamo. I will be waiting for you. Yo, ngikhathele. Right. How's your day? It was a long day. Yize liphele ngihambe shame. Thakazilwayo. Hello. Minenhle. Hello. Ngiyaphila njani Minenhle? Let's go to church. Manje so. Cela check inbox yakho please. I hope awusho ukuthi hi kuphela. Noma ufika ukuthi unjani. Bhala yonke into ngesikhathi esisodwa. Ngiyakucela. So ethi kuzobalula ama-DM maningi kakhulu so iyazibeka leva ngusufana nabanye. Oh hi hey unjani? Hi phara. Kanti uma uhlala udabeni sikwazi sisheshe siphendulane fast. Kamo uyangitshela noma uyangibuza? Ngibhale yonke into okay. Ngizochecka uma ngiphuma nje la. Yebo sengaqalela ama-exam wekamo. Sawubona Hello, kuhle njani? Aphila. Yaphila ngikhathele. Ukubhala ne? Awona nje ukubhala de ngiphumile so ngikhathele nje. Qhubeka lapho usimele. Kephi? Ngiyakulandela. Soon. Umelwa kuphi Ntombo? Next year. Ungibekele ispace lapho mhlawumbe ngizohlalisana erumini. Lutho umuntu uhlala yedwa kule rest engihlala kuyo. Kodwa-ke wosa. Ngiyezwa. Phuthuma. Ngingaze ngishiwe. Kodwa ungagabi ngiyawadi. I hope u-applyile nakwamanye ama-varsity. Khululeka siyibambile lento. Ungagabi. Naduzane. Ke-varsity ayodwa. Yo. And lapho ngiceda ukubuka ividiyo yakho ucula yezwani. Hawu ngiyabonga. Ngithi hawu le ntombazane live. Yeah. Wathi nje ngiyovela nje wodwa nje kamanje ngithi. Ikhathi sami lesi. Kodwa kusasa ngeke. Kusasa ngiyabhala but angibhali into serious. Njenge-audition nje leya nto emsangano. So ingakho relaxile. But ngolwesibili nje. So la kusasa ayike. Njobe ngiyekho live njobe ngifunda. Ufunde nje impela. Yeah. Ngiyakuthemba-ke mina Ayizohlangana. Ngiyakuthemba. Lapho Hayi enhle yami. Hawu. umuntu ongazazi ufunani empilweni. Hey, bakithi. Ngibhala ingoma. Are you not proud? Ngibhala ingoma. Uright ngoba uyakwazi nokubhala iy'ngoma lezi. Hawu cha, phara kodwa nje wena une-voice mfethu. Angikwazi ukubhala kodwa. Kanjani? Hi guys. Hello, unjani?
Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ninjani nini? Siyaphila. Oh. Ngiyajabula ukuzwa lokho. I really love your lives, Shame, I don't wanna lie. Ngihlezi ngibona izolo usheshe wayikhatha futhi. Same. Khathi uzudla ikhekhe usincisha. Awu guys. Waze silidle sakhona. Ngikhathele ibo. Nisabhala yini? Ya kodwa kwashaya i-15 sengiqedile ukubhala. Yo lapho mina sengiqedile ngiyagoduka nje ngolesibili. Yo. Awu mangaye ngibuwena Ntombi. Kuyafana, I had to write for the whole week. Yo. Yeah, sengijaha ukugoduka nje manje yo ngiyakukhumbula ekhaya Shame. Uhlala kuphi? Hlala eDurban. Where in Durban? Amanzi Mthothi. Manje yini ujaha ukuyakini ukuhlathuza nje? Ayibo phela ngifunde eGoli. Kude. Ngifunde eGoli. Oh, ke-understandeka ke. Ufunde i-J. Ngifunde eVets. Awuhlakaniphile girl. Hayibo. Hayibo kuba uyazi ngikutshela. Hayibo leya university phela kuthiwa ithatha Yeah, so. Bayakhetha vele because nami ngangena ngenhlanhla ngithi ngiqualify. Yeah. Ghost phela nami. Hayi sithi go. Hey, kuba uyazika akukho njalo. Sihlekanani kanti? Wena ufunda phi? Mina I'm doing grade 12. Wow, okay. Awubhali ni kusasa? Cha, ngizoze ngibhale Wednesday. Uapplyile kodwa ke. Ya khula ngiyiphethe lento. Ngiyiphethe. Hey, ama-varsity lawa. Oh, papa ngo-February. Ngeke awu ngiyiphethe lento khule kanjani. Kwamina ngiyimisele kabi njenge-UJ ngithi ngoba phakathi. And ave begabhana Shame. Ukuthi mina vele ngaba nenhlanhla ngoba ngithola ama-offer endaweni eziningi nje ngoba nase-UKZN engangiyitholile. Nase Cape Town ukuthi eCape Town impilo yakhona yo iyabiza ngibe ngengikwazi nje ukuyimela. Yeah, selona. Ne-pressure. Yo, Town. Kenza uthenga impahla ungafuni. ya wena. Iplasa Free State yayingithathile nayo. But yayingithathele i-high certificate nje ngayibuza ukuthi Lapho impilo iyabiza la. Cabanga how much mona ke eCape Town yo. Hayi cha kahle impilo ayibize eGoli Ha? ngihlala eGoli tuition, do you know how much I owe me right now? I'm sitting at 140 something thousand. kanti wena sifasisha. Anginawo NSFAS, I'm using a bursary. Yabo? We kubuya cabanga ngoba futhi sikwenzakalani? Nga-apply uNSFAS wrong cabanga nga-apply uTVET. So I was supposed to deregister and go back home. Unfortunately ngoba ngaphasa kahle iVET sasangofferisha ibhasari. Kumele ngaba ngifundi nje ngonyaka. Ghost. Kuba uyazi ngitshele siyaphasa phela khona abantu abaphasayo. Yabo nje la i-competition ihigh kakhulu because namanje ufica abanye abantu abahlakaniphile vele nje. Yo. Yabo. I-challenge is high. Lento iyafana nje naseklasini. There's Yeah. always this one student. Yo. Yeah, lana ke nje senihlangene nonke like nonke nama student ayephasa. Ebedana ubona ukuthi hey. Ish. And vele ubone ngathi wisdom yabo nje mina ngivele ngafika ngathi yo ngathi angisile ekhanda. Mina gqomisana ku-primary nje ngidlale ngami. Ungafeyili nje konokuright. Yeah, as long as you push. Intukuntu, uyazi amanzi antukuntu. As long as uyohlela ku-average. Yeah, yazi ukuthi uba evarsity kunzima evarsity mfana u50% yo. U50% upass Ngizwa ngizwa ngengane yasekhaya ukuthi ekanyiwa lapha.
Ucabanga uzothola u-49 and futhi abanandaba. Yabo nje ngiyobhala mfethu nginekutasa make phansini. Ngiyasho ukuthi kube baludiphile module yazi bengengibhale mina. Unamamodule amangaki? Angazi ngibhalani. 5 At least. at least. Hayi bo mina ngithi ngenza amangaki? 10. Yeah. Isemester Awuhlathuleke wena. yodwa. 10, yes. Isemester nesemester ina 10. Ngoba yini? I don't know. Senza nezinto zo-computer lanayo Wathende ICT. kanjani ama-class masekuphithiza kanjalo? You attend, you don't have a choice. No, ezinye iy'khathi kuhamba kanjani? Uphuma la ungena la ungena la uphuma la And uphuma. kunzima bani yoyo yabo nje the last class I have ngo-5. Usaya school phela wena la. Yeah, yabo nje i-break uyitholela wena. Ingakho kuthiwani umuze vet kumele ube umuntu othanda ukufunda. Otherwise uzofeyila nje ufika. Because the first day all week uvela ubhala i-test. Mufika nje ubhala i-test. Niyabhala. Oh, it's like exhausting shame. Oh girl. Because at English yuze but bayikhathaza ngomuntu shame bandla. Especially ka-music, music department, because sibancane eklasini, kulula ukubona ulovile, kulula ukubona ungaphefom kahle eklasini, so bayakulandelela nje njengase-high school, ngoba ngisho ulovile nje uyafonela, kuthiwa yabo, bo, nkoyeni, nywe. Unlike lawa amanye amamodule, bayibukela vele, ngeke ulandele ngalezo 400 ngeke sisi. Manje as for i-department of music, shame ngiyipholele nje ngathi ngise school. Thina nje kube empty bavele benze njani benze i-QR code same time bethi scanani ni sign i-register. Cabanga osuke ngekho akekho o1 point ke vele kuthiwa sonipho 1 point. Ngokuthi attendile. Nala i-attendance yayi anganoma i-account yini khona into ebhizi ngayo nje attendance. Manje awuvuka ngako shame ngeke ngize ngiqamba amanga. Yo. Ngakhulumela mhlawumbe kwamanye amodule manje ka-music ayibo. Kunjani nje ukuphithizela lapha eHoward? Ngangithola i-offer yanelo lapha eHoward. La ekhaya ka-fashion show. Ngibona nonuthi ama-content influencers amaningi lapho. So nje awe ma ka-fashion show la ekhaya la ekhaya. Awugqoki noma kanjani? La ekhaya. Yabo maseyitolo yothenga ubona kahle. Ukuthi Hayi fashion yabaqaka shemo-ke into zakhona. Awe masho uthi nje muyigqokela iy'ngubo yo for sure pressure. Ake sihleke phela kodwa nje uyayibonela nje na ukuthi eish ngaze ngasemafama. Yazi la kunanomehluko siyi-KZN sonke but uyakwazi umuntu ophuma wesivile ukuthi wesivile campus-ke nje le. And uyabona phela futhi UKZN angithi Howard ikwi-city nje ngqo obvious nje yonke into iphithizela la phambili. Yabo nosejuthi siyambona say akekho eHoward ke. Kuyahluka eHoward nje nendlela yayo nje. Lifestyle yakhona indlela yokugqoka. Awu nje kuyaphithiza. Content creator yawe ma. Ngiye ngibone bepostile abanye bejive ukuthi baqhamuke eHoward yo for sure kuba mnandi kodwa mekhona ama-event. Ayibo asiyathenda lonto. Wela thina nje kuyabhora nje la esikoleni. But aba khona-ke shame and asuke mnandi. Mina ngiyaya. Kodwa nje i-most hayi. E-UKZN akhona ama-recicated noma kukhona ama-self-catered phela. Hayibo. Abahlangana nawe sisi uyayibonela. Yo, hayi ngeke. Yo ngeke ngisurvive mina mfana. Yo. Camp nje kodwa ikhonke lonto. Yabo nje la thina you have an offer yokuthi uhlale on campus or we catered. Dang. Ukudla kwakhona kuphela unyawo ungasakufuni. Yabo nje yo. Kuba kumbi nje mase. Uyayikhetha ukuthi uhlala on camp or off campus? Yeah, uyayikhethela uya-apply ukuthi ufuna ukuhlala on campus noma off campus. Mina ngihlala on campus. Like uyayikhethela ufuna ukudlani. Like uyayikhethela ukuthi ufuna ukudlani. There's breakfast, lunch and supper. Phela. Yeah.
Futhi kuney'khathi Ngoba zokudla. ngilantsha kangaka nje mina. Shuthi uzodla ama-noodles phela. Awu mina ngilantsha kanzima kabi. Yabo nje isaphi ngo-4, cabanga udla ngo-4. Shaya u-10 usulambile vele-ke nje lapho. Hawu manje ngikwazi. Ya, shame impilo esiphilayo ke leyo. Konje mina ngiqeda la ngizodla. Ha. Mese mase ngiphapha mhlawumbe sengiyochama. Ngidle ngiphindele engubeni. Hawu uthenga igrosa yamalini kanti wena udla kangaka ngenyanga. Gross, ngithela isikhathi because angipheki. Awupheki? Hayi angihlangana namabhodo mina. Yo. Kodwa ku-right ifana ungingapheki. Yabo nje mina impilo yokuyo next year kodwa sengizoyiphekela. This year ngoba vele Ngithanda ukudla bra, it's not like ngikuthanda. Manje kuba kumbi. uyakwazi kona ukupheka-ke. Inkinga phela ngithi kuqala lapho. Hayi phara ngeke. Ngiyabheda mfowethu. Hayi. So ngabonga nje ngasho ngathi yazini phara. Uma kule nyova. Manje udla ama-take away? Uphila kamnandi Unemali ngeke. Hayibo. Post. Lanta ayona into engako. Uthothi bengidlile esikoleni. Ngizoba la endlini mhlambe sengiyiphuze idrink sengiyilalela. Kanjalo. Nanokuthi kuyanqeneka ukupheka shema ngifuqa mamanga yo mina Ngiyancela ngisazi. and angithandi and angikwazi. Uhlala wedwa futhi. So nje anginomsebenzi wangempela uhlungu indawo nje bangapheki. Ngiyakhumbula ukupheka ikabishi angikwazi ukupheka hayi. Arona la yazi ngiyayithanda ukuyenza i-content into enkinga guys yo kwenza i-content idinga isikhathi what if nje usupost i-video uthola ama-like amancane and futhi mina nginaleyo problem nje ukuthi ngipost i-video uthola ama-like amancane so nje yo hayi ngeke Saqala lapho ngevela phela nokuthi lento ye-content I think usungazi ukuthi yona even manje ngiyayithatha i-content but sengazi leyo video izoba viral kangakanani so uhlezi nje uzama inhlanhla then kube khona eyodwa leyo ke stika kuleyo nto ke suku-trendile sisi like nokucula. Ukucula siyakhona ne. Inkinga ama likes. yeah ama-likes yo guys mhlawumbe mina nginama-account awu-10 la ku-TikTok engangwenza ngiyocula ngizoqhaqha kambu umqala until kwaze kwazenzakale yabo le account le ngangazi nama-login details akhona ngaze ngasethelwa ingane zasebona ukuthi hayibo pharana engathi le account yakhe yes ngathi okay guys ngicane ngilungisela-ke ngokunganamsebenzi futhi nalento ngoba ngase ngade ngifaka amavidiyo ngicula ngifaka amavidiyo ngenza ukuthi amavidiyo engalokhunje one slimanyana day nakhona ngangiya kwi-exam ividiyo engayenza yokuqala ngicula ungiphakamisela amehlami ey'tabeni angayitshesi izoba viral kanjeya kwayiyona-ke etrendayo then ngastika ekuculeni-ke at least ngiveze ama-promo ama-vlog nani at least uyakwazi ukucula mina ngikwazi ukudansa ngikwazi ukucula ongazithiwa yini njengale ngiyayenzela ku-TikTok Nkosi yami Mina ngiyakusaba ukucula ka-TikTok kale. Ukucula khona ngiyakusaba. hayi ngicela ave ngikuthanda ngicela ukuthini ungithengele ishwaba phela ungi-Uber ithele ngila eMasgrave I know ukuthi uyadlala ne but angithandi ukucela imali because anginayo imali mina ngisebenza yabo nje kune-DM ngenhlanhla kade nginomsihlezi yabo umsihlezi yabazi ngijwayele ukuba live naye la ukujwayele ukuba khona kupanel omunye umama noma usisi uyangathapha ukuthi angazi usikeni kwashacima kanjani ucela ngimfakele imali uyangifakela njani i-account number yakhe WhatsApp number yakhe ngimtransfer umsihlezi ngikhombisa umsihlezi message umsihlezi wavela wadinwa ngihluthi ifoni wathi nje hayi ngathi sengicela kakhulu le ngane oyicelayo uthi imali ngempela ithathaphi ngempela yibo abantu abo angidlile mina ngidlile yini umama nokwenza imali hayibo uyithatha phi inamba yakho-ke futhi-ke no basuke bengi-DM ngisafuna ukuwaposta nje wonke ama-DM abantu abangicela imali ngisho ngicela ngiyeke angisebe I know uyadlala wesineleti ikonthi ngithi angidlule nje kuleyo nto
No, ngiyazi uyadlala khulumela. Babona ukuthi uTikTok uphani amabhiliyoni angazi shuthi Lo TikTok akhona ngishisheleni guys. uFacebook engazuthi uyaholela mina. Iwona impela engiyakubona-ke. Maybe abantu sebengaqala bangicela imali. Manje for now anginayo imali mina. Yo. No-NSFAS ongenayo for sure NSFAS ungena nje uphele same time noma ufika vele usunamaplan awo kuba njalo. Ungibuyela usizi lwakhe Joe. Ngiyithathephi imali mina. Kodwa nje next year nami ngiqhubeka no-NSFAS lamabhasari akho calculate ngeke. Mina kwaleyo bhasari ngisho isithande ngavele nje ngengane udlala ngathi. Ngobani? Angeke njengoba ngisho ukuthi mina ngitukuntuku. Ayancikisela amabhasari nje futhi-ke imali bayiletha late. Futhi wena nje uma ukuthi awuna backup wena ulamba inyanga yonke. Awumba Jehova. Depends. Ngibe yini nje lapho. Kodwa masifika phela ifika isinkulu kodwa nje uyalamba nje shame. Yo. Lapho kusasa kumele ngiyocula ne. Yo. Hello. Shoti umdansi. Hello. Sawubona. Yep. Sawubona. Angikho zabazazi zothini. Unga-understand lento ba. Lapho kusasa kumele ngiyoculani lapho yo. Uyocula Ngiyocula oh. kuphi? Guys, ngophasi nje ngiyahamba. Ngikhathele ma. Kwenze nje i-event. Yebo njani? Yini ngathi uphara ukhathaliso kwami nje Nkosi yami. Yo ngikhathele hayibo. Nakhathala kangaka guys kwenze njani? Isikhathile bafundisi. Asazi mhlawumbe ukhona mithi la ngeke sihle khona sizelanga. Ayi ngeke senilele kangaka nonke. Ngeke. Bazela bodwa. Nizala kanjani sekusondela uDisemba ma Umango nje. Anikhulumeni bafazi. Ufuna sikhiphe imali zama-baby shower manje. Asinalo mali. Hawu. Ngikhathele ngempela yibo. Kade u-attendile namhlanje? No, ngoba Sun Coast. Yalazi ukuthi WLD wehlwe inyunge namathithi. Fanele. Ngingazange ngize ngilapho ngifuna ukuya. Hawu mbhedule yanti. Ngaya last year mina. Ama-drink wathola ekhasini. Ekhasini Ekhasini nginyanyisa. Yaso wesibili ekhasini bengijikisa. No Pepcorn futhi uyayithengela. Mina bangijikisa bavele bathi ngi-underage. Ngiyabatshela ngimdala. Bekuthiwa nje hayi mncane wena. Phuma. Hawe ma. Yebo. Awungitshela ukuthi bengaba nomuntu omncane enginami bekuzowenzakalani. Bezongibamba ama-drink. Just bese ngiswasa sama-drink thina just because phela ngikhubazekile ngimfishane ngesinquthu. Borila nje into abayenzile because it's the second time benza le nto. Sizawuqala ungivimba wena. Ukuthi nalisiye ngisana leyo mnyaka-ke. Ishoni card uyangena eHoward ne-America umuntu ona-16. Waphela ngini. Ngiyamkhombisa i-ID angazi ngikhohlwe kanjani. Ngoba benginawo vele umqondo ukuthi yabo nje lapha azongijikisa. Njengoba benza last year futhi ngiyanethemba nokuthi mhlawumbe sengithe ukukhula manje sebezobona ukuthi nomdala. Ngathi ngiyeza nje uyitshela okunjani. Kwathiwa nje no. Yebo bayakujwayela phela kanti wena nowazenza ukuthi ube mncane. Ngenhlanhla ngihamba nomsihlezi. Umsihlezi wangelethisa ama-drink. Nawo lawo ma-drink Amancane. besithi si-check-a i-movie. Kwasho ukuthi sekukhona esingene iphakathi nendawo. So sathi siqale ngokuyodla. Uma ungena futhi kulama-restaurant lawo angeke phela ukwazi nokungena ne-drink oyithathe ngaphandle. Kumele uyithenge khona. Angithi awose kwi-waste. Noma usuyobuka Pepcorn futhi
abafuni ungena lawo majinki wasesekhasini sekumele uphinde uthenge amanye. Hayi bo guys ngeke. Uthi ngihambe mina guys, ngiyanithanda kakhulu. Ngiyanishiya guys ngiyavala. Ngisayozilungiselela. Awulungiselela sizo kuqala. Ngibona ukuthi ready yini. Kodwa phara. Hawu kodwa phara. Cosisana. Uyathatha ungikhiphe ebantwini. Hawu cosisana. Uthi ngizami. Le ngoma iyangihlula yazi ngifuna ukuyipractice le. Yesu lana. And I practice it. Sengifuna ama-lyrics. Sami. Phara into ngiyenzisa zona ebusuku. Angikwenzeni. Azisho. Ngaze ngakhathala. Okay. Sino hlobo angu Jesu unothando sino hlobo angu Jesu unothando akashenge inyim hlobo siza ngeqiniso unothando akanayo injabuliso akanayo inkohliso unothando. Ooh. Wakulaphi? Drama yenu. Drama Waphucule kahle kanjani? Hawe ucula kahle. Kakhulu. Oh, yazi uyangidlula kanami mina nje ngiyabhimba. ngiyocula kwenye nje i-event yogogo. Ungasabi. It's a Tintonton. Ungafiki usabeke laphana. Angiyakuplaza ngiyobe ngicula ingoma vele abathi yo vele nje ngifuna ukuthi uyabathwala bakhe yena uyabaweza ngaphesheya njalo uyabathwala bakhe yena uyabaweza ngaphesheya. Akaze ngizohamba nobhuti wami azongidlalela i-keyboard bese hayi ngiyakutsho. Uzohamba naye? Nobhuti wami ya. Hayi yabo uzokhuphuka-ke lapho na-keyboard abibhustani. Ungitheke phela masilokhulu. Ungitheke phela ngibone masupostini. Okay, ngikutheka ukukhululeka because vele ngibhala ingoma ethi mina vele manje like Mina kodwa khona into enjezi mina ngikwazi ukucula. Hey. Uyabathwala. Angikwazi nje yazi sihlala. abantu abanje
ibona kanye abakwazi ukucula. Ufuna size sithi hawu siculele. Ngoba uyazi ngitshele kade ngangithanda ukucula mina. Ikona engingakwazi ngiyabhima. Kwakusina ngoba ngihamba iy'ntombi nje ngihlulwa nawe ukusina. Angikwazi ukusina, angikwazi ukucula, angikwazi ukudansa. Uhamba ama-church. Tell me about your first experience. Ungabuzi. Like I was 7 years old cabanga when I started. Awu, semncane kakhulu. Ngangisamncane futhi nakhona ngangicabanga ukuthi yabona nganginale mental fear yokuthi kuthiwa kufakwa induku. Like ngiqala nje ngangisengisaba ngikhala. Kuthi ukhalelani babecanga ukuthi ngireshiwe cabanga ngoba ngangikhala. Nami ngakhula kuleso simo nje sokuthi kuthiwa uphini wana. Zishaphi kanda. Kodwa phela manje angisahambi ngasekhaya sengihamba nalezi zala esikoleni. Kungcono Ulokhala ngithi sacela ukuyocha. Kuba njalo. Uthanje usimele wena. Semele mfisiwe sacela ukuyocha. Kumnandi ey'ntombini zimnandi kakhulu ukutsheleza la. Kuthi eGoli bacula ingoma engingazazi nje. Kodwa kumnandi. ngeke phela. Kumnandi nje ukuhamba varsity cause izinabantu abancane futhi kuyenza sure ukuthi ni safe yonke into nje right. Hayi indaba zokuthi bese kuyaxatshana manje kuyashabana. Ayikho. Awubheke msangana. Kumnandi kodwa-ke yafu. Ya nanokuthi nje uzamani wenza izinto zibe mnandi kakhulu vele kube ngathi ungasukuma uhambe uye kuyena. Uyabona? Lapha ke bekungosile nje. Ukuthi le nto le yamele uyiqale uzoyimela cause kuba embarrassment ukuthi uyayiqala mase ungasayimeli. Uyaphi uzazi kahle usingeke usakhona. Phela yabona njenganami uqala una7 ukhulu usuyayibona lento hayi ayisayenzi senze vele ushiye yabo then amehla njokwena. Ngasibheka ukuthi hawu. Wangahamba manje. Angazi nje mina ngiphaphe kanjena mina abantu bekhanje nje kudlulwe ekhaya kuyamenyezwa. Futhi mase kubhedile futhi ngiyowenza njani angazi. Angihambi mina lento angihambi. But I do enjoy and ize kungavumelani nenkolo yami manje ngiyaphunyuka ngiyithola sengikhona nami ngiyosina nezinye iy'ngane. Emnandi Kuyakhalisa nje futhi ngiyekubona nje ukuthi wethu ngiyolithetha sengibuya khona. Ukuthi kwenzekani. And ujoin Ngeke ungibone ngidla kulowo muzi ngidla nje noma yini because lonto isushisela impepho. yeah. But ukuya shem ngiyayake sicawini nje awemanga sisini ibhadi. Iba mnandi mekuthi khona umcimbi ngakini usuyajoyina ke nawe. Yeah. Nothi phela hloleka nawe nje ezinye iy'ngane. Hayi ungabaleki. Khona omunye wagilami wafika yabo le nhlobo le esina kakhulu ebabazwayo. Wasina nini last year December wasina umuntu esina zwabheka kusekuseni kwamemeza ugogo wathi hayi bosizani nengane ifuna ukungibulala abesha ugele ephume ebaleka ashicathula wajaha umuntu grade cabanga Akazi ukuhlola ezazi kahle ukuthi ngazi ngani ejahwa ndaba yesicefe nje. Ngiyacabanga uzazi kahle uyihlazo nje ngoba uzoduma phela wena. Awufuni nje nokwaziwa. Ngcono ungaziwa ngempela. Yebo, angizwani nje nesicefe. Abantu aba-assume because zikhona izalukazi zamanje uma kubona ethi hey wazwagcwala nyere. Yabo bakhona oguga kanjalo-ke into engekwazi ukuyifisa. Because angazi babona kanjani bona. Manje uthi ngikhiphe ngomlomo wami angeke Hayi ngeke kodwa abanye basuke beqamba manje because ngikhumbula ngihamba nomngane wami oyinengane yena. Wathi wazwagcwala ntombi. Lapho usho umuntu uthi ngigcwele usho kuyayibuzela ukuthi ngigcwele what do you mean? Because mina nginengane nawami. Wathi ugogo wabantu wema. babuye bageje. Babuye bageje.
Guys, ngangishiya manje ngiyazela. Nami ngiyahamba manje. Mina ngizobuka imuvi ngoba vele sengiqedile ukubhala sengijahe ukugoduka nje ngami ngekhaya lami Nkosi yami. Nkosi yami kufanele Eyi, kodwa hamba. lidilikile kumele lidilike manje i-KZN idilikele isuke eGoli iye e-KZN. Kusho mina ngoba after 2 weeks mina ne-KZN ngiyobe ngingene ePinetown. Ngithi sanibonani. Phathini yancama yini? Cha ngiyoma wami. Mina ngifuna ukuya kwiphathi yancama ikuphi vele ikuphi nePinetown yazi kade ngisesha lapha. Angazi lami. Ngiyovele ngifake i-address yakhona lapha ku-Bolt. Yo ngifuna ukuya shema ngifuqa amamanga. Mina ngiyoma wami. Kanti ukuphi njengamanje useGoli? Yebo. Ukuphi nendawo? NgiseJozi. Oh, eJozi. Ngifuna ukuya smoke sasa. Hayibo khona umehlo phakathi kweGoli neJozi. Yebo. Mina ngifuna ukuya smoke sasa ke. Uye. Lapha de bexoshwa abantu. Anuma wami nonke niyamazi Barikhiwe. Ubani? Ungathi ubani yabo. Yabo le gama engiziseve ngalo. Lelaka okuhle uma ungena nje lapha phansi. Uzabona. Uyi-celebrating? No, she's not. Yakumagcuwari. Manje uzodlela ukhisimusi eDurban. Guys, ngeke. Yephara uzulele la. Ngelele, usiyahoqa. Siyahoqa. Papa yini. Yephara ama-DMs akho ne. Ubalothi vuka. Ngilinde ngifake ama-picture ami. Cani ngilinde mase ngivalelisa kahle. Uthi vuka uvuka. Phara vuka mfethu ngeke. Hayi. Ngathade gijima. Manini uqoqo eyashisa nalento. Uhlala kwi-single room yini? Yeah. Siba well. Ngihlala ngiyi-1. Eyi for sure kumnandi. Yena uhlala no-rooms aphela kana choice. Ngiyabiza la iGoli i-room le sharing liko 8,000. Yo. Isingle u52,000. Oh guys ngiyavelelwa ngeke. Mali engaka. So nje kuyasiphoqa ukuthi sihlale lo kwama single silwe no rooms siyalwa ke manje la. Kuma sharing. Yo umuntu uthi uyaphenduka nangumuntu uyakubuka. Shame. Ey ngambhonya. Iyabheda nje i-sharing shame arona nala. Okuhle suggested co-host. Yothoma ngathi recipe. Manje ukuthi Dominic hang accepted guys yahlezi ngifuna ngilokho njalo. Mase ngithini kuyena ke engiyo. Awuzokhuluma naye Ngithini? Ngempela badlala ngabo ngaqala ngakephi nje. Sawubona njani? Sawubona njani? Uhlalaphi? Uhlalaphi? Uthi ngihambe guys. Ucule kahle kusasa bo. Ngiyabonga. Bye. Papa inilale kahle guys. Bye. Ngizobuya ngene ngubeni relaxana. Mhlawumbe ngisazofonela ekhaya. But yeah, hey. Bye guys. Nibe nice bomb.
amapintshi nilale ngokuthula. Baba yini ngize ngizumekele la. Khona ongeza mnganami. Njani usasazi? Baba yini?